uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele kubaba uNtsibande nawe nakumama uNtsibande. Ngiyaxolisa ukudilitha laphana kushuthi ngingene endaweni erongi, bengingaboni ukuthi la kungafanele ngisendele khona njengoba ngize ngadilitha. Ngake ngabona umbono wawuwehla into phezulu, kwakungathi amaphepha uma ngibukisisa kahle, kodwa futhi ngangaba neshoyo ukuthi amaphepha. Lento yayihlala phezu kwabantu, abantu bebaningi engathi bayayivika abanye ihlala phezu kwabo. Libe lenza kanjalo nje, yenza kanjalo bevika abantu, enye ihlala. Ekugcineni kwaba nezwi lithi kuyosinda abavikele uJehova kuphela. Manje senginakho enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu uyasimangalisa ngoba uyasixwayisa ngezinye izinto. Kade ngisendelwa ngomunye umntwana, naye isifo okuthiwa siyeza la, sisele e-UK, and isifo esinzima ukudlula i-COVID, okuthiwa sizobulala abantu kakhulu. Simnxuse noNkulunkulu ukuthi asivikele njengoba wayeshilo ukuthi kuzosinda abavikele uJehova kuphela. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela umama, ngibingelela ubaba egameni likaJesu. Ubufakazi bami nje ukubonga uNkulunkulu. Ngibonga ubaba usifundisa ukuthi uma siney'nkinga funa singene emkhosini bese siyakhuleka. Manje lokho kwenza umehluko omkhulu empilweni yami, ngoba izimpi zonke ekade ngingena kuzona nengingena kuzona, uNkulunkulu unginqobela zonke mangisemkhosini. Manje ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ubaba into ayasenzela yona ukuthi asifundise. Manje ngempela siyanqoba kakhulu konke, akukho okungihlulayo. uNkulunkulu uma nami uNkulunkulu ngisemkhosini, nginqobe konke izimpi zonke eziqhamukayo eziza kimi, ngiyazinqoba ngoJesu. Ngiyakubonga baba, ngiyakubonga kakhulu usifundisa ukuthi siqine nathi singabi intekenteke, siqine nathi singene emkhosini sikhulekele. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe, uJesu Kristu inkosi. Amen. Kuqinisekile uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezintabeni likaJehova. Nginobufakazi la, ngibonga uNkulunkulu osukwini la phambi kwayizolo kade ngivuma izono nomphostoli baMtsibande. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu owagibela ubaMtsibande ngendlela ebekade ngilwiseka ngayo, ngibambene nempi eyisimangaliso, kodwa kuthe namhlanje ekuseni ubaba uNtsibande engilekelelile khona kunzima ngendlela eyisimanga, kwalahleka inethiwekhi, kwenzeka izinto nje eziningi, kwacisha ifoni, kodwa uNkulunkulu ngoba unecebo lakhe kwaze kwalunga. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Namhlanje ekuseni nganesibonakaliso, uNkulunkulu wangikhombisa izulu, wangikhombisa isihogwe, wathi bese kulwa ngendlela eyisimanga isihogwe sithi uyakhona, kodwa ukulandile ubaba umphostoli Ntsibande. Ngiyabonga kakhulu baba umphostoli Ntsibande, uNkulunkulu akukhulise ulande nabaningi. Mina baba ungilanda esihogweni, kodwa wangilanda wangifaka ezulwini. Ngiyambonga uNkulunkulu wangena kuwena, wavuma, wayingibongola egitshelayo. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba, ukhule nomama nabantwana. uJesu Kristu inkosi. Amen. Akuthathanga isikhathi eside ubheke. Ithande, usubscribe bese uthola umbiko efonini yakho. Ithande, usubscribe bese uthola umbiko efonini yakho. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelele baba uSibande egameni likaNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele
kubazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele ekhaya leZwi egameni likaJesu. Ngibingelele Mama Sibande, uJesu Kristu inkosi. Ngiyazithoba Baba Sibande, ngiyabonga kakhulu kuNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba Sibande, Kristu waseNazaretha. Ngizomdumisa kakhulu uNkulunkulu ngomusa nangempilo. Ngiyaphila Baba Sibande. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sengize ngakhona ukuphuma ecash loan kule nyanga. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu. Ngizobonga Baba Sibande nomntana sesi wami osebenza ePitori, ongiphe indlu yesitini egameni likaJesu waseNazaretha. Bengihlala emkhukhwini Baba Sibande. Umkhukhu wami uyangihlupha, uyanethela makungena amanzi. Uy, kunzima nje kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ungene kumntana sesi wami wangipha indlu, sekakhe omunye umuzi yena. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Hawu lihle iroom Baba Sibande. Ngiyambonga uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nami bengingakhoni ukulungisa kulo mkhukhu bengihlala kuwo ngoba bengiphilela i-cash loan njalo beyidonsa. Ngisale ne-R100 accountini ku-R2,000 abantwana bengihola njalo bengisala ne-R100. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongikhiphile. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu Ubaba Msibande, ngiyakubonga nawe kanye noMama Msibande, imikhuleko nje ade ikhona. Bekade ngigula 1 week before ngiyolala esibhedlela. Bengigula impela nje kakhulu, ngingakwazi ukuhamba, ngingakwazi nanokukhuluma. Kodwa-ke ngemkhuleko ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nangentshumayelo. Ngiyaphakamisa amandla akho futhi bekukubi impela nje kakhulu, kodwa ngiyabonga. No-Romans 10-ke verse 9, uyena kade engisiza kakhulu ngoba usathane ubentshontsha umkhuleko. Sengikhohliwe nje ukuthi kuthandazwa kanjani, kodwa-ke bese ngisiziwe yiyo lowo mkhuleko loyo. Ngiyabonga kakhulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Apostoli wenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ekseni nje nami laba ngiyathinteka ukuba ake ngimbonge uNkulunkulu, ake ngibudlulise ubufakazi njengoba sihlezi sizwa einkonzweni usifundisa uthi kukho konke asibonge, kukho konke bongani, kuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ngoKristu ngathi. Siyambonga uNkulunkulu Baba Msibande. Impilo yami isiguqukile, impilo yami selokhu ngangena ekhaya leZwi, impilo yami isishintshile, ayisafani nakuqala. Kuyabekeka nje ukuthi angibudlulise ubufakazi, ukulalela iy'nkonzo ney'fundiso oyifundisayo kwenza umehluko empilweni yami. Ziningi izinto uNkulunkulu azenzile kakhulukazi empilweni yami ngokukhuleka uRoma 10 uverse number 9. Njengamanje uNkulunkulu uyasebenza ngendlela eyisimanga, abantu uyabasiza kakhulu ngempilo yami. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi ubukhona noma ukusetshenziswa nguNkulunkulu kwakho kithina kunezinto okuzenzayo, ngoba even size sibone namadimoni silandelwa, sicushwe emkhathini, sikhonjiswa ukuthiwa usibanibani siyamthagetha. Kodwa masikhuleka uRoma chapter 10 uverse number 9, lokhu ngibona ngidlubulundela njalo. Ngiyambonga uNkulunkulu mangihlezi ngikhuleka lo mkhuleko uRoma 10 verse 9, ngibona ngizwa ngathi kunento edilikayo.
Ngiyambonga uNkulunkulu. Bese kuba indaba yokuvuma izono. Cha baba, ukuvuma izono osifundise ngako kuyiliqiniso, kuyawenza umehluko ezimpilweni zethu. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ngalezi fundiso esinazo, njengoba lishilo izwi lathi nisengabantwana ekukholweni, nisadinga umuntu ozonifundisa izifundiso zokuqala ngoKristu Jesu. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu akuveze bamtsibande. Ngiyafakaza nje ukuthi kuningi ngempela, kuningi uma ngingakubala kuyizibusiso, Nkosi yami, kuningi nokuba kubalwe, kodwa nje uNkulunkulu usebenza ngendlela eyisimanga ezimpilweni zethu, nempilo yami nje iyawenza umehluko ezimpilweni zabanye abantu. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu ungigcinile nonke ekhaya baba. Baba, ngiyaxolisa lana ngithumele ngenye inamba, ngafaka oWhatsApp ababili ngenzela ukuphushela komunye ma-expire omunye. Ngiyaxolisa, sengithumele kodwa manje baba uzodideka ngokuthi inamba akayazi. Baba, ngithi angidlulisa ukubonga okukhulu ngesikhathi ngidlula kwi-date yami. Ngesikhathi ngihlambuluka baba, kwakwenzeka imangaliso empilweni yami. Wawungathi ubaba uNsibandule eduze kwami ngesikhathi ngivuma. Ngabona uNkulunkulu engenzela umusa, ngabona uNkulunkulu engipha ukuthula enhlizweni yami. Emva kwalokho baba, nezinto ngiyayibona kunoshintsho engilibonayo. Ngibonga uNkulunkulu baba owamtholayo. Ngiyabonga baba ukuthi uvuma uNkulunkulu akusebenzise. Ngiyabonga baba kakhulu. Angazi ukuthi ngathi ngibonga nangendaba yokulethwa kweshumi entabeni endlu kaJehova. Kuyabonelelwa, kube nomehluko esimangaliso nasekudayiseni kwami nasegcekeni nje. Ngiyabonga baba. Ngithema ngabe ngigula ngesonto elidlule, ngathi bengishawa unhlangothi, ngakhuleka umkhuleko wabaseRoma 10:9. Ngibamba ngithi uJesu Kristu inkosi, ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngabona ukusinda, uNkulunkulu wangisindisa. Emva kwalokho ngathatha 3 days omkhosi. Ngibonga uNkulunkulu, ngibonga ukuphila, ngibonga uNkulunkulu ukuthi uyayizwa imkhuleko. Konke lokho baba kuyizimfundiso zakho. Ngiyabonga kakhulu baba imfundiso enisipha zona abazali bethu noma Mtsibande. Siyabonga baba ukuthi mawushumayela kube sengathi angazi enhlizweni yami kuye kwenzeke ezinye izinto, kube sengathi nje angazi ukuthi ngikuliphi izwe mangizwe intshumayelo nangezwi ngendlela olichaza ngayo. Baba uNkulunkulu anibusise bazalwane, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu abe nani. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Bengikumoya, inkosi ingithathe iyongitshengisa izinto ezifihlakeleyo ezenzeke ebandleni likaNkulunkulu emhlabeni. Yangiyisa lapho khona abazalwane besuke beyibona besestobhini, kukhona itransport abayigibelayo ibathatha. Yaphinda inkosi yangiyisa lapho sebefakwe khona esizibeni emifuleni bevele ngamakhanda abazalwane. Ngilibona ibandla selivele ngamakhanda emfuleni. Yaphinda inkosi yangisusa lapho yayongikhombisa sekuphakathi ezindlini zokukhonzela. Ngikhonjiswa ukuthi uma kukhulekwa ibandla selikhuleka ngoba kuqale kwahlatshelelwa, njengoba kusuke kukhonzwa nje kungama-Sunday imvamisa. Kwakhonzwa kwafika la sekuyisikhathi sokuthi kuyakhulekwa. Bakhuleka abazalwane bonke bebekhona kuleyo ndlebe engikuyona yokukhonzela. Inkosi yangenza ngiqaphele lo obenesimo sokuba yibhishophi bebekhona bebaningi nabanye abaholi. Yangenza ukuthi ngilalele ukuthi ukhuleka uthini ngesikhathi abazalwane bengasanakile nabo bebhizi bekhuleka. Ngase ngimuzwa ethi, bashwaqe ngomsila wakho, bashwaqe. Ngamelana naye ngathi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ngithi ngeke
ngeke kwenzeke lokho, ngibhizi ngibiza igama likaJesu ngimelana naye ngithi ngiyawuhlulekisa lo moya athi awushwaqa abazalwane. Ngaze kwafika la khona sengizizwa ngimxosha ngithi akaphume phela ebandleni likaNkulunkulu. Wazama ukuthi abhalanse, ngamelana naye ngabiza igama likaJesu ngambona sesukuma wayophuma ngomnyango. Wathi uzama ukuphenduka ngazibona ngiphephetha. Ngithi hamba nomoya wakho omubi, hamba ngaphephetha. Wahamba engasabheki emuva waze wasithela ngaphaphama. Isambulo 5:5, inqobile ingonyama yomndeni kaJuda. Ngiyacela ibandla likaNkulunkulu emhlabeni lixwaye, lingatholi selikhonza onkulunkulu abangesiyo uNkulunkulu. Malikhonza uNkulunkulu weqiniso. Deuteronomy 11:16. Amen. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela kubaba nomama nabazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonekelelwa nasekhaya leZwi. Bazalwane, angazi ngithini kuNkulunkulu oyisimangaliso osivusele ubaba. Yazi wasivusela. Ubaba ophethe izinto ezifunwa ngamaZulu, izinto ebesizilambele. Ngilethe ubufakazi buningi, ngizobuthi nje half. Ngike ngacela kubaba ukungena emkhosini we-1 day nginenkinga. Ubaba wakhuza waqubula wathi 1 day, thatha u-21 day. Ngathi kulungile baba, ngingena kuyo-21 ngicela ungikhulekisa. Ngayibeka iy'nkinga zami kubaba. Angizange ngiqede nalo 21 day, kanti benginenkinga yendlu engaphumi since ngibhalise 1996. Yafona i-housing yathi indlu yakho iphumile. This year 2023 September, khuluma ngento yamina manje last week. Ngathi ngisalinde indlu ngambona uNkulunkulu umntwana wami obegula benga-admithwa esibhedlela. Namhlanje bam-admithile, uyatreat umntanami. Ngathi ngisabheke umntanami ngabe ngifumana umsebenzi emva kwesikhathi eside kangaka. Khuluma nje ngisesayithini. Ngiyambonga uNkulunkulu baba uNsibande, ngiyambonga uNkulunkulu okusebenzisa ngalolu hlobo. Bazalwane, asihlaleni kuNkulunkulu simlalele ubaba. Usho nje kahle ngezwi elipholile athi thatha umkhosi. Bazalwane, asingeneni kumkhosi. Kuqabuka izibopho kubhidlike, sivume nezono sibhale phansi. Kuyabhidlika, kubhidlika ubonda lezono, kwenzeka izimangaliso. Nginobufakazi bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ubaba uMamtsibande egameni likaJesu Kristu. Bingelela ibandla lonke lasekhaya leZwi entabeni kaJehova. Kuyabonelelwa. Baba, yazi ngiqeda ukufunda ubufakazi bukamama ngomkhuleko wabaseRoma 10:9. La ngirelaxele nje ngithi ngiphumule, ngivele ngifikelwa insini uma ngiqeda ukufunda ngihleke. Uma ngifikela ukuhleka base ethi umoya kaNkulunkulu kimi, lokho akushoyo lo mzalwane kuyiqiniso. AbaseRoma 10:9 impela bayi-umbrella, basikhavile. Uthi siwukhuleke ikhathi zonke, singayeki ukukhuleka. Baba, siyabonga kakhulu. My God, siyabonga kakhulu baba. uNkulunkulu aqhubeke Nkosi yami akukhulisa agcwalise kuwe ukuze sisizakale. Siyabonga kakhulu baba, bengingakulindele ke lokho okukhulunywa uNkulunkulu. Nkosi yami, bengithi ngiyafunda njengenjwayelo ukujwayela ukufunda ubufakazi babazalwane. Moya Ongcwele, siyabonga kakhulu baba. Inkosi ibe nani. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukuphakamisa uNkulunkulu ngalokho akwenzile. Omunye wabantwana bami ubenenkinga nge-maths.
kangangokuthi besisho uma simchazela kube ngathi uya-understanda, simenzele ama-extra lessons, simhlelele nakwabanye abazi-maths, bamchazele lutho umntwana kube ngazuthi uya-understanda ngenkathi bemfundisa, noma simchazele ekhaya. Uma sekuyobhalwa i-test, uzothi uma esephuma simbuze ibinjani i-test, athi hayi kubhalekile impela, yazi sesibe nethemba, kodwa njalo uyifeyile i-maths. Sabona ukuthi hayi kuyidimoni lokho, ngoba inkathi ekuchazelwa ngisho uthisha wakhe waziwasho ukuthi uma emchazela eklasini uya-understanda, yonke into ihamba kahle, kodwa uma sekuthiwa kuyabhalwa futhi yena uyitshela ukuthi ubhale kahle, uzothi hawu bilula, kuyaqamba kuphuma ama-result, sidumale sonke. Bebezobhala i-test-ke namhlanje, bese-ke sekubona ukuthi kuyidimoni lento. Khulume naye ngithi ngaphambi kokuthi esikoleni uguqe ukhuleke uRoma 10:9, nangempela wakwenza, wahamba wesikoleni. Ngaphambi kokuthi ebhale i-test uthi uthe uJesu Kristu uyinkosi, wayibhala i-test, wayiphasa i-test. Ngathi ngibona isimanga sikaNkulunkulu, ngoba bese sizame okuningi kabi, samtholela omunye ozomfundisa njalo ngoLwey'bili. Kukhona nabanye futhi abamsizayo emaceleni, nathi simsize ekhaya, kungathi shu, kube ngathi uya-understanda. Inkinga iba njalo uma esebhala i-test, kodwa nje uNkulunkulu ngiyambonga, sibona ubukhulu bakhe, ukuthi uma simvuma yena, uma ithemba lethu silibeka kuyena, uyakwazi ukusilekelela. Siyambonga uNkulunkulu, uJesu Kristu uyinkosi.